awutshela umakhaya kusazoba mnandi. Sime ngino 5 minutes ngaphambi kokuthi umkhulu angene. Ngicela ungibambele lezi zinto ezimbili engizozisho bese ubaba engena. Ngingowakambeli isibongo ekhaya eseHadingi. Ngiyumntwana kaNkulunkulu ngithanda uJesu. Awuthi isandla sakho abathi siyambonga uNkulunkulu ngokuba kule ndawo nje. Abanje abazwayo ukuthi basendaweni right. Ake usishayile izandla ukuthi ukhona. Masifunda iBhayibheli sizwa ngelinye ilanga kuthiwa abafundi bakaJesu bake bamba bayodoba. Mabedoba bangafumana lutho. Awutshela umakhelwane ukuthi kuyenzeka uyodoba ungafumani lutho. Futhi kuyenzeka uthandaze impendulo ingafiki ngaleso sikhathi. Futhi kuyenzeka uzile ukudla impendulo futhi ingafiki. Ngisho mina sowuyile kumkhokheli wayohlambuluka kodwa kube ngathi izinto ziyafana. Hayi sanibonani bazalwane. Mamelani ke bathandekayo lithi iBhayibheli uJesu waboneka ngesikephe sakhe. Uma uJesu ethi sebesizile isitori lalela labantu ababedoba kwakwama professionals okudoba. Abantu abayifundele lento yokudoba ukuthi kudotshwa makwenze njani. Nisekhona. Libe sake lithi iBhayibheli uJesu ke siya fast forward abazalwane. Ube sethi uJesu kubona bathi sishikile ubusuku bonke. Ngamanye amazwi lento esiyenzayo number 1 siyayazi. Siyifundele. Abesethi uJesu launch your nets into the deep. Waseni ekujuleni. Ngiyanazi nifundele lento niyayazi but manje babese bayamlandisela ukuthi lento bayazi kangakanani. Ubese ethi ke uPetro noma kunjalo but ethi thy word ngezwi lakho sizowalontsha amanet. Funda isikhathi nesekhona. Awutshela umakhelwane kusazolunga. Kusazolunga mtshela kusazolunga. Awuthinta abantu ababili abathathu bathi kusazoba right. Not the face. Mark chapter 5. Incwadi ngokaLuke chapter 5 from verses number 1. Ngesinye isikhathi lapho isiqubu siminyanile futhi silalele izwi likaNkulunkulu wayemeceleni kwechibi laseGenesaretha. Wabona izikepe ezimbili zimi ngasogwini lwechibi. Kodwa abadobi bephumile kuzo bageza amanethi abo. Egibela kwesinye salezo zikepe esasingesika Simoni wamcela ukuba aqhele kancane ezweni. Khona ke wahlala phansi wafundisa isiqubu esikepini. Lapho eyeka ukukhuluma wathi kuSimoni, sukani niye lapho kujule khona. Nehlisa amanethi enu ukuze nibambe. Kodwa uSimoni waphendula wathi, mfundisi, sikhandleke ubusuku bonke kodwa asibambanga lutho. Kodwa ngoba usho njalo ngizokwehlisa amanethi. Lapho bewehlisa babamba izinhlanzi eziningi kakhulu. Eqinisweni amanethi abo aqala ukudabuka phakathi. Ngakho ke baqhweba abangane babo kwesinye isikepe ukuba beze bazobasiza. Beza lalelana baze babiza abangani babo. Lithi babaqhweba awuthi isandla sakho. Wenzani mawenza nje? Lalela abantu akade bekubukela phansi usazokwenza nje wena. Ngoba uNkulunkulu usazolitheka itafula phambi kwezitha zakho. Abantu akade bethi who are you? Akade bethi you are nothing. Sasa bazothi how are you ngoba amatafula asazojika. Hayi lalani bazalwane. Uthini umyalezo wami namhlanje? Ngithi mina lento abakade uyazi ungayeki do it again. Nisakhona bazalwane. Awutshela umakhelwane do it again. Uzamile ukufuna ibhizinisi lahlukela do it again. Uke washada waphela umshado lalela yekela ukuthi amadoda ayizinja do it again.
again. Angikwazi ukuthi into oyifunayo, angikwazi ukuthi into izele. Wazama ukurekhodi CD yaphetha, kodwa namhlanje umfundisi umbele uthi do it again. Wawuzama umshado waphetha, yonke into wayizama. Don't change the sport, but do it again. Alani bazalwane, mina do it again. Hamba naleyo nto namhlanje ukuthi lento kade ngiyizama ingenzeka, I will do it again. uNkulunkulu akabafuna abantu abagive uphayo. Uma ufuna ukuphumelela in life, lento kadala uyizama, namhlanje ngithi awuphinde la, ungashintshi ibandla, ungashintshi umsebenzi, lalela la ukhona, do it again. Washada kwahluleka mntasekhaya, nawe waziwathi hayi cha, ayingilungeli lento. Mina nje akusuthi nje mina ngiyidalelanga lento yokushada, lalela uthi umfundisi umbele namhlanje, do it again. Futhi nama inbox wajwayele uwasheka Facebook, wajwayele ngoba ngewazi. Ngifuna kulo 5 minutes umkhulu ezongena. Ngifuna ke sibambane ngezandla. Awubamba makhelwane ngezandla ngoba ngifuna sithandazele. Sithandazelane. Uyabona le kudala ihlula. Yabona le kudala ihlula izama, yabona le kudala ihlula. Ngifuna namhlanje uye kuyona uyibize ngegama. Ungayibalekeli confront. Lalela khona abantu engamele ubazibe mawumala, ungamzibe ngiqonde nje. It's over. Sengishuthi confronta lento olehlulayo, yabona lento ehlulayo. Bese uyitshela ukuthi I'm coming back again. Uyithethi ngiyabuya, mina yimi lo, uyitshela lalela. Futhi ngifuna kusasa. Wena owa-apply le nkampani bakurejecta, ngifuna kusasa ufake iweave yakho, ushaya amashi yakho, uthi ukunyusa kancane ithende and do it again. Ngifuna kusasa uyobangena bazoze bakuvume. Hayi basazokuvuma, wena bazokuvuma. Lithi iBhayibheli base babisa abangani ukuthi hey, sesiziningi kakhulu izinhlanzi ziyangehlula. Lalela abantu abadala abakubukela phansi, musulu ukubaphendula, musubaphendula, lalela, do it again. Futhi masawuthi do it again, vala umlomo wakho wenza ibhizinisi lakho, vala ini? Uyeke ukukhuluma kakhulu ngoba ezinye izinto zalahleka mhla uqeda ukukhuluma kakhulu. Ngoba ukukhuluma kakhulu akukusebenzeli. Uzosushela ama-ideas akho nabantu abaronke. Vala. Oba makhelwane wakho. Ngifuna ukutshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, umuze engifunayo, imoto engifunayo, umshado engifunayo, I will do it again. Ake sivala amehlo ethu. Ubumtshela uNkulunkulu, tshela uNkulunkulu, utshela uNkulunkulu, vala amehlo akho lapha la. Ngifuna sithandaze le 3 minutes, ngifuna sithandaze. Confront lento edala ihlula. Father, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, simile namhlanje sinama fears of life, nezinto ezisishayile in life, kunezinto ezisilethe down, kunezinto ezisilimazile. But today, as your word declares, we shall do it again. Sizoyenza uNkulunkulu engcwele lento esida. We shall do it again, no matter what the situation is. Amathakathi bekhona, izitha zikhona, kodwa sisazokwenza. Come on somebody, lift up your voice, lift up your voice, lift up your voice. Phamisa iphimbo lakho uNkulunkulu ukulalela. Come on somebody, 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 come on somebody. Hey man, we shall do it again. The devil is alive. We will do it again. We shall stand and do it again. We shall stand and do it again. The business has failed, but we shall do it again. Marriage has failed, but we shall do it again. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. We are praying, Lord, let your spirit lift us. Let your spirit conquer. Let your spirit overcome. In the mighty name of Jesus. Come on, somebody, come on, somebody, come on, somebody. Do it again, do it again, do it again, do it again.
Uzomethemba njalo ngobuya yazi indlela sishasa uzongihona nesisongizela uzomethemba sishasa ngobuya yazi indlela bekikiza ngizutombi asmana hawu umkikizo wenu umkikizo kana ngoma hawu funa usikikiza hawu umkikizo wenu funa usikikiza majesu Sanbonani. Are you ready for Umhlaka 3? You ready? Laba bangalana bekhoreda be ready la. You ready for Umhlaka 3? Uzoyishika thulo. You ready ukuthi kushume ngomhlaka 3? Uzoshuba. Uzonjani? Sizobakhombisa ukuthi KZN ukhona umuntu ongumprofeti. Angithi indumandumane athumezizweni isithatha somdebeni njalo msiba bethe bazona khanda. Isiyo zamadoda enkulu namasothethe namasoliva konke konke. Awayibhala manje thishina. Yawayididi umndeni. Njengaphethe nduku ngathi ngiyakha kabhidlika ngathi ngiyafulela niyaphila hayi mangiphuma la ngingena eZayoni kancane mangisuka eZayoni ngiya le ngiyakuphi ikuphi le ngiyakuphi Kaziyakhala enkandla ila ngiyakhona Kwasikangizwe isingayinga senkosi ngiyakhona la ngiyakhona ila ngiyakhona namhlanje ke ngishilo futhi ngathi angeke ngikhulume kakhulu ngizothandaza kahle ngisave ipower ngisavela umhlaka 3 isengidile lenkonzo ephaketheni isithathe yonke imali yami amatende ama-artist yonke into niyobona lonke uhlelo lama-artist bathe abafana be-Black Diamonds bacela ukusijoyina nabo sibacela imthandazo niyabazi abafana be-Black Diamonds laba bathi angazi mina ngizoyithini le ndaba niyayazi le ngoma ithini hawu kanti niyagrova bazalwane kanti niyagrova ngiyacela ke ngalelalanga singalenzi iphutha wonke umuntu ugqoka white wonke umuntu ufaka iduku lakhe elimhlophe kuyasho ukuthi andizwani namaduku amhlophe nalifaka kayi-1 nje nithenisuka lapho washintsha wonke umuntu wathi hayi ngifakele lami ngisabone nje abafew abasathi hayi mina ngisalifakile mina abanye apha amaduku nali sisi fikile liphi iduku uzosikhombisa impandla yakho ozocula fikile uthi cela inkonzo yokwehla wehle ngiyacela mayicula sonke sike siye enkosini isandla sakho mawusiphakamisa ungasiphakamisi kakhulu ngoba unezono sizokusinda umuntu onesono isandla sakho uthi noma esiphakamisile simsinde siloka sehla kancane sehla kancane by the time ufikile uqeda sesila usegcine sethe hayi ngoba sikusinda ingoba kunento esindayo izono zakho ziyakusinda noma kunje uzosiphakamisa nje kancane usithi uthandaza thandaza nje uthandaza invite God mema uNkulunkulu afike kuwena uthandaza lapho khona namhlanje sothandaza pray uthandaze umcela uba uNkulunkulu mnenge ebizono zakho lento yenzile
kade uyitshela ukuthi angiyibonanga ngiyibonile. I saw it. Tandaza, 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 tandaza. Tandazeni umshado wakho, tandazeni umshado wakho. Tandazeni isiphiwo sakho. Pray for your talent. Tandaza, tandaza, pray. Pray. Tandazeni imali, tandazeni breakthrough. Tandaza, tandaza, tandazeni abantwana bakho. Tandazeni umndeni wakho. Nawe tandaza kade ungazile something. Tandaza. Pray, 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 pray. Yes, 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 yes. Yes. Yes, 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 yes. Jesus. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. My Lord. My Lord. Yes, Babeka. Baba Siatanda. Babeka Beka Manda. Baba Baka Baka Baba Nakutanda. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes. Yes, it goes October. Tandaza, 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 mama, tandaza, mama, tandaza, futi, tandaza, siswa. Pray, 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 pray. Abisalingeka ibhandi soliqeda manje. Asebenanthi uNkulunkulu abenanthi uNkulunkulu asigcine. uNkulunkulu asigcine, uNkulunkulu abenanthi. Baba siyathandaza. Baba kusenekangaka. Baba nabantwana bakho. Uthe ngobude bendlela imphambo yakhona. Esisuke nabo esiqale nabo Nkosi baphile endleleni. Baba siyathandaza, Baba siyathandaza, Baba siyathandaza. Baba mathalente abo. Online abasezwini lakho Nkosi. Basuke ezindleleni ezahlukene bezenkosi. Baba siyathandaza namhlanje. Baba siyadumisa Nkosi egameni lokusana. Egameni lokukhula Nkosi amakhosi. Jesus.
Ngiyabonga fikile. Ngiyabonga fikile. Yazi namanje akekho omunye osakhola amandla akakhehlelisi. Engizonitshela khona ukuthi khona umuntu engizomhlaza. Futhi mangimhlaza ngeke azayithanda. Abantwana bakhe ngeke bakuthande lokho. And before ngihlaze ngiqale ngikuwonishe. Uma sisebhandini sithandaza uNkulunkulu uyangimbulela. Yazi uNkulunkulu ungibulela ngomuntu. Let me warn him. Angimuwonishe ukuze ngimhlaze kahle ngomhla ka3. Kunomuntu abathi uNdlovu wasempangeni ozenza nyanga ozenza mthandazi. Funny. Yazi lo muntu uyagibela azela aletha abantu. Labantu akabalethe ukuthi bazosonta uthi hambani niyochecka yonke into eyenzakalayo. This guy is even preaching about my name. Ayikho lento ayenzayo lo muntu. Afika balethe ngidinda lento ngoba uyabaletha laba bathi hayi sibonile kodwa ayikho into esisolile. Aphinda letha abanye futhi. Ayikho njalo into ukhendeleza amone ngayo. Usuke yini? Kunaleli gama engafuna ukulisho lisholo phansi. Usuke yini? Akuwoni ngimi. Ngoba uzohlazeka. Uzonjani? Uzohlazeka. Uzohlazeka ngoba ngizotrenda kabi ngoba ngizomthatha ngimtangule ngimbeke la. Mangimbeka la bese ngiyamtshela inkinga sakhe. Ngizomqala ekwelapheni ukuthi wena ngoba uthi uyalapha ukuthathe philo kulapha kwakho. Ngoba phela nakho kulapheni akubona bonke abalaphayo kodwa abakuthathe ngokusemthethweni. Kunabanye abathatha ama chance. Ngizomthatha nomntangu. Ubani umuntu abathi uPinky. Pinky Primrose shows. Hey, Jesus. Pinky Primrose shows. Wano. What's that? Well. Nobody ngama ngaphandle tendeni ngoba ngizomtaka mina. Usetendeni umekudele. Ukonwa kwamambile ogulayo na bamthwele. Oh. Asondele. This is just a warm up. Ngikhombisa ama highlight ukuthi ngomhla ka3 ngizobe ngingadlali nezingane. Unkolele nawe mangizokujikela. Anginaki ukuthi wena ohostile ngoba nina abala yini nenzobe ni hostile angithi. Ungayitshela ukuthi mangidlula kwenza okuziba. Hayi, kungenzeka ikhale nabo. Kungenzeka nje impela ikhale nakuthi usalinde ukuthi ziyokhala kwabanye ikhale nabo. Lelo nami impela ngizobe ngingabhedelwa. I'm sorry to use the language. Pinky, uyaphila Pinky. Uyaphila. Yebo ngiyaphila. Pinky. Ubaba uhamba noma sondela. Akahamba baba, confirmed. Ningenzani mangamsukumisa? Cool. Mina ngiba la ngene konzeni yakho mina everyday. Ohlala ngise-Cape Town. Angayifani. Yini esho ukuthi ubaba akahambi econfirma ukuthi akahambi? Don't need la eDurban nje. Just ngibambile nje manje from end of May. Ungayiprofet. Uthi umbuzo wami yini econfirm ukuthi ubaba akahambi? No. Econfirmayo. I need something that confirms. Angifuni ukuthi mangithi baba sukuma manje ngenza iminingo yami ngithi baba sukuma uhambe bese kuthiwa we ila mayilezi inkonzo zabo lokhuzeni. I need something econfirmayo. It's either it's from the doctor futhi engabhalwanga ngesandla ebhalwe ngomshini. It's either X-ray or yini. Kodwa ngifuna ukuyenza nina yabona ningazi. Aningazi udictionary. Leli gama elithi dictionary ngalithola kungekho kuhle. Indaba yokuthi uma kuthiwa dictionary kunento engayenza ngingane.
Yemncane bathiwa yi-dictionary iyasida manje. Ningizwile khosini? Ningizwile khosini? Wazama Nkosi yami lokho uqala bekuyinyanga. Uthi kuyazama ukungibukisa abantu hayi okuningi angikwazi ngazo kuyi1. Hey, ngathi ngoba uyadlala. Lo uyadlala. Lenyanga le iyadlala. Izama ukuyisa igama lami. Ngolwandla nguvimbeki. Noma ungazi uzama ukuthi ungcolisa kanjani igama lami, lento weyami ngayiphiwa. Lento ngayiphiwa eyami. Yaphila baba? Yebo ngiyaphila. Uyaphila khete lami? Yebo. Ubani wathi ngeke uphinde uhambe? Hayi angazi. Awazi ukuthi ubani washo. Kodwa ukwazi ukuhamba. Angikwazi wena bengihambela nje. Uqaleni ungahamba. Awuzo inyanga zingithi sithathu. Zizine manje. Zini. Kwaze kwasuka umfana wami leKapa wesekhaya. Wathi kukhona ukhehlelezi. Wathi hayi ufuna ukungisa la esiteni ngathi nawe ngizama ngikwazi. Ngizenzela yonke into efanele ngiyenze. Angenzile ukuthi izingane zami ziyangibalekela. Hayi ungayiprofit. Ungayiprofit. That's my job. Umsebenzi wami lo. Angena lo muntu ethi my prophet uze ngani ngento elahlekile noma ngokufa noma uzohlolelani ukuze sithi vumani makhosi hayi asikhumisi. Lana sikhumisi siyakutshela nje. Asibuzi ukuthi angifiki ngibuze mina uphuma wapha mina ngikutshela ukuthi uma wakho uphi. Manje wabahlola ke ayidala phansi manje indawo. Wabahlola ke waneliseka. Inentsha wayithola ukuthi yes ngake ngawuhlola kwenye indawo kodwa la kokhetheleza izinto engafike ngayibamba. Ngibingelele ukhulu. Konke ngakuthola lapho ukhulu. Indo. 1 2. Indo. 1 2. Antu ngibingelele nonke bazo. Oh now it's 1 2 uyaphela. Yeah 1 2. Ngafika lapho umkhulu mhla ka-18 August. Yeah. Ngangiphatheke kabi. Kodwa ngaphuma ngenelisekile. Yeah. Kodwa umkhulu into angitshelayo la yini. Wathi kuyabiza la ekhaya. Yeah. Angikwazi. Yeah. Ngathi sengingedwe ekhaya. Ngathi hayi umkhulu ngizomgeza ngoba ngizolungiselela enkonzweni. Ngithenga izinto zakhe ngiyayithenga zonke izinto zakhe lapha ekhemisi ngiyisebenzise. Ngiyabona okunye sengiyakwazi nanokuthi ucaca okunye sakusele kancane ukuthi ngiphumelele. Hayi niyamuzwa ukuthi thola ukuthi hey thola ukuthi hey ukuthi ke thola ukuthi thola ukuthi Hallelujah. Kancane nje baba sizohamba kancane sinyathele kahle sihambe kancane noma useyakhona empumelelweni babu ungabi sabheke emuva le fasting esikuyona ungabi sabheke emuva unyathele kancane ngiyazi ukuthi esaqala nabo basebenzele kanjani kunabantu abanebhadi lokuzalwa kunomehluko phakathi kwebhadi lokuzalwa nedlozi lengane. Kunomuntu ohamba nedlozi lengane kunebhadi lokuzalwa. Umuntu onebhadi lokuzalwa uthi mayezwa kuthiwa lapha yana impela ibhanoyi liyakhokha. Emnambithi lela bhanoyi lalikhokha likasibunza. Ulalela umuntu onebhadi. Ngafika ngayifaka yami imali ithe mangifaka la ndiza. Ibhadi lokuzalwa. Umuntu onedlozi lengane uyawenza amadili kuthi mase kufanele kusasa kuyofaka isignature yokugcina seyosayile 50 million kuvele kuthiwa system down ihacking idlozi lengane iyayisaba imali
mina kanginalo lengane elamalisa mina kancane noma kuthiwa yiphi ngena ngiphume ngale ngoba ngiloke ngisho kanjalo ngithi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela ngiyaza ngidongo Tola kweke Izomethi Sawajwa ikhomba abanye Andimshayeleni izandla enkulu Yeza namhlanje ama-drums ashintshile impela Ukithi mama hashi niyawezwa Ubuyile bengekho kuthiwa bese-Namibia Ebese-Namibia Mshayeleni izandla enkulu kakhulu Sifuna lokho Sifuna abantu abala enkonzweni ba-recognize even outside the country babizwe all over Kuthi siyayibona le nto uzoyenza ebele kude eNamibia ayonza into adume ngayo isibusiso sala ekhaya isibusiso sala ekhaya the blessings iy'busiso lalela ba namhlanje ngithe angeke ngiprofethe kodwa ngizawudlula nje kancane angazi noma ngidlula lalela kunesimanga esenzeka lo baba mayizokhumbula kahle 1994 Jesus hey yazi manje yaqala le 1994 kwakumhla ka3 kuMarch isikhathi kwaku12 ekuseni 194 March number 3 lale kunenkukhu eyadliwa inyoka noma eyalunywa inyoka uyangizwa ngithini baba yebo lale Jesus ake ngikale ngibuze la baba wami uyangazini hayi angikwazi ngiyaqala uyaqala ukungibona lalela umfana omncane kubhedela lo mfana omncane uzokubhedela kamnandi akushushuzele yazi uzokushushuzela ngeke akutshele ngesibhobo ngeke akutshele ngani ngizokutshela ngomlando uyezwa ngithini yebo ngo94 baba bewuyirazo wena bobaba uyirazo yakhumbula yebo ukuhlonishwa uyabona ukuhlonishwa wena igqokela amabhluku akho nama-brand uyezwa yebo namabhluku okuthiwa ama-wash and wear ukugqoka wona kukhona ibhluku owunalo yazi lento okuthiwa i-Chris Band leli laliboshwe ngathi lifuna ukuzala ya ukugqoka lawo mabhluku ngiyakubona baba wakwabamba waye wathi ngisithathe isithembu ngenze njani kodwa hayi awuthi angazi ngime ngoba ngiyabona izinto zingihambela kahle 3 March kunephutha elikhulu elenzeka uma nobaba beqala bemshaya baba bathe mabekushaya into yokuqala eyenzeka kwaqala kwaba nenyoka eyangena egcekeni yadla inkukhu yayilunga ishaya inkukhu yatholakala ifile egcekeni noma ekhaya kwakho uyangizwa ngithini uma lento yenzeka kune stroke owafanele sikushaye kodwa le stroke uma sikushaye ngo2009 uyangizwa ngithini ibhala kanjalo lento kimi yehlisa ikhalenda ithi ngo2009 kwafanele ushaye stroke wena silahle phansi uyangizwa ngithini uthi moya ingcwele baba wakufanele adlulele umfazi emhlabeni uyangizwa ngithini angazi baba ubani lona othandana naye seniseduze but umfihlile wagcina edlule emhlabeni wangayisho lento uyangizwa ukuthi ngithini lo khona lalela angivele ngenze kanje lo baba ngivele ngime kude ukuze angangiboni lo baba lidlala limsaka abantu afika baxoxele namhlanje uhlangene nami igama lami baba ngo-dictionary Ndumandumani lo wahlala wayizokhozini yiyo-ke le uyayizwa baba i-dictionary
Iyo-ke le uyayizwa? Yebo. Ungabona bulawo uphunyuka bemphethe uphelezela abezulwini afika jike emnyango siyabula imina-ke loyo baba nomzonda ugcine semthanda somadoda mina-ke loyo ibongo zami ngumkhiya umtolo ugalweni umagamathutho ngakuvuleka indlela uqangqango usodlada imina-ke lo ngizalwa phansi e-Eastern Cape entabeni zaseMonfrere endaweni yasemzinto uyezwa mina loyo baba emzinto hayi umzinto lo sePotchefstroom dulu mawufika kokusethu idlulu mawufika kokusethu eMantelef mawufika eMantelef uyakhode awufika khona kuye emzinto imina-ke lona Yebo. futhi akekho oyofika kule level engiyona lesihlalo ngisahleli-ke nakekho ongibangisayo khoma ngento yami ikhoma ngani awu ngiyakhona ithi ngoma sengiyabala Nkosi okusho kwenzeke khona namhlanje ngembathini ingilozi yakafaya ngizoyiculela ngizoyipimbela namhlanje le ngilozi yakafaya ngembathile ngizoyiculela ngizoyipimbela ngoba phela ngihlala ngiyibuza ukuthi hawu ezayo ngiyacula nje hayi kancane futhi bakhona abantu ukusivakashela ezayo yebo nizwe mase kucula umkhulu ukuthi wenzakalani konke enzakalani uzwe ukuthi konke enzakalani angithi baba bengisakuprofit mina ngifuna ukukutshela into ezayenzeka ezayiloko ezenzeka ziphinde zenzeka uyangizwa ngithini uke wahlala eThekwini Mina ayaphi ngikhale. wena lalela mawuhlala eThekwini nike nahlala namadoda nodwa uhlale hostel noma uhlale insizweni uhlala nensizwe Hayi uthi bengazange ngihlale hostela mina. lalela kunesikhathi okwakufanele uthole umsebenzi emtateni uyangizwa ngithini uma lento izowenzeka uthema udlulelwa umathandana wakho eseduze kwakho kanje wamelwa ingqondo mayimi ingqondo wangazi ukuthi uthatha ucingo ufonele bani ukuthi phela ngeke usakhumbula inamba kodwa kimi iyabhala le namba kunemamba oyifonela 083 71 08371 lo muntu mawumfonela iadvice akakunika yona wathi mfowethu ufona umuntu engimazi okufanele ukuhambe uyochitha amathambo noma ubheke ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngoba yakudida lento mayenzeka uyangizwa ngithini Yebo. lalela wathatha uhambo wena wahamba enyangeni mawufika khona enyangeni lenyanga into yokuqala yakubuza yathi uze ngani uma uya kulo muntu baba wawukade ugqoke ijacket eyayi brown le jacket yayifuna ukufana nalesikhwama khipha mntana mletha nalesikhwama sinamali vele ngiyazi le jacket umbala wayo yayikanje khona ijacket oyigqokile the time yofuna usizo kumuntu kunento engifuna ukuya kuyona baba ukuthi mistake enkulu iqalaphi uyangizwa ngithini Yebo.
Mawufika lapha na baba kukhona into eyenziwe. Mayenziwa lento 10 days after that. Ngiphindela kule nkukhu eyafa ekhaya yatholakala ifile. Kungazi ukuthi bulawe yini. Uyangizwa ngithini? Kuthe kusuka lapho wena baba uke walahlekelwa ikathulo ezantshontshwa ekhaya emuva. Uyangizwa ngithini? Lalela ngihamba nayo ngamahlandla lento. Ngisakutshela izinto akade zilokho zenzeka empilweni yami. Ungazi uthatha inkanda zamthathisa. Uma baba ikathulo zakho ilahleka zahamba zaze zawufika komunye umuntu abathi umtshayo. Uyangizwa ngithini? Endaweni yasematshalini mazifika lezi ikathulo kunento eyasetshenzwa kulo baba. Yila okwaqala khona inkinga. Lo baba bekufanele ukuthi ngabugula umbambe kakhulu ngonyaka odlulile. Uyangizwa ngithini? La aqale khona ukuba serious kakhulu kube sengathi uzohamba hambe azavaleke ukhama noma angakhami kahle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba unenkinga futhi ngisho nala ngaphambili manje. Uyangizwa ngithini? Iyangithinta lento ngoba umndeni uyajika manje. Jikile umndeni manje. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengomuntu angathi lo baba kunesikhathi la abake bamnuka khona ukuthakathi. Uyangizwa ngithini? Angazi noma baba uke waphiwa yini ukuthi uphekele abantu imbiza phambilini noma ubasize ngezinto zamakhambi nami uthi hayi lokho ngiyakwazi nami okuncane thathani nami nithathe nikhothe noma nithatha nigobe kanjena nikhathe nibothi nenza njani. Angwazi ukuthi ngiqala ngapha phela. Lalela kunomuntu okunuka. Uyangizwa ngithini? Makakunuka athi wena unesikhwama esimbi ngoba kunomuntu wadlulwa isalukazi wayiphatha imithi ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Manje lo baba uyagula. Lo baba unenyoka esiswini eyiyona esimdameje inyawo zakhe. Uyangizwa futhi? Mayimdameje inyawo zakhe lo baba uthi umoya oyingcwele. Lo baba unenkinga njengamanje. Mayilala ebusuku uyavaleka ukuphefumula. Uyangizwa ngithini? Njengomuntu angathi akasaphefumuli kahle. Uyangizwa ngithini? Wathi umoya oyingcwele lo baba uzodlula emhlabeni. Mayidlula uzodlula ngomhla ka-3 November. Uzodlula ngo-11:20 ebusuku. 3 November 11:20 ebusuku. Uyangizwa ngithini baba? Ngoba mawulele ebusuku kunento iphuphayo iphupha abantu abangasekho bezokulanda. Kube sengathi bayakuthethisa bayakushawuda. Ikhona into esiconfirmed emathuneni ngegama lakho ngoba kwamanje unenhlungu ezingapheli. Lento yaqala kwangathi stroke. Angazi akakhulume futhi nawe ukhulume nobaba khulume. Hayi lento yangidala ngisebenza Nantsonke. ngakhe ngangehlapha etekisini. Yeah. Mangehla etekisini estation ubanjwe into ngemuva la emkaleni ingibambe kunebridge la enamaningi amanzi ngathi ngingabhosheka khona ngathi ngabanjwe intombazane eqhawu thulini ngathi angazi ngisuka emsebenzini kodwa anginalo ngangena etekisini ngingavele ngasuka yilento. Lalela by that time uphi lo mathandana wakho osewadlula ngaleso sikhathi kwenzeka leyo nto? Hayi wangaselo seshonini. Nantsonke. By that time phinde ngikubuza omnye umbuzo. Ungizwile mangithi mayisedlulile emhlabeni kunento yakudida wagcina uthatha uhambo uya komunye umuntu ufuna ukuyozwa ukuthi kwenzakaleni. Wadlula ngangisasebenza ke ngangaya lapho ngakufanele ngihambe ngiyomdwaba ngizange ngiye kumdwaba. Yini yakwenza ukuthi angilithatha uhambo lokuyongcwaba? Yini wayisola? Ngoba uma izodlula lento yashaya yena kwakufanele wena kudlule 3 weeks ikushaye nawo kodwa yakugeja yangena yahlala yiyo le esikuhlalise phansi. Uma sisakhuluma iqiniso ngempela ngelinye ilanga amakhemere ngekho kunomuntu wakugada futhi owesifazane osaphila namanje. Uma ngizwe kahle ngimqala emuva angisho ukuthi uthakathi yona uthakathi umakhelwane ngoba phela umakhelwane bayavelelwa Nkosi yami mabe kubona nje sisumumbi kanje sebezothi bathakathile.
Makhelwane bayavelela. Makhelwane nje wayiphathela istress sakhe Nkosi yami baba abantu. Wanenela ezimhlophe wesiphathi. Bekuthiwa uye lo uthakathile. Baba, phuma kumakhelwane. Phuma kumakhelwane. Kodwa mawuphuma kumakhelwane, ebese udonsa omunye umuntu. Makudonsa omunye umuntu. Besifazane ungabheka wesilisa. Lento yakhe kade wayiqala. Ngoba angazi noma kunemali yakhe ezophuma yini mawudlule emhlabeni noma kulo. So ayiqede. Kulo. Uyebo yini? Awule ukuthi. Okay. Bakudidekile ziyamdida manje. Ngasemalini ke imali zakhe zaphume ngomsebenzi lo. Bengifuna usho njalo ukuze lo muntu mayibuka ne asheshaje ayisekho. Khulume likhiphe mfethu lelo gama. Yazi ukuthi zaphume imali zakhe. Yeah. Asekho nje manje. Finish. Ayisekho. Shutha leyo nto manje. Uzulu utheni? Ayisekho manje. Ngoba baba igama lithi ikhona imali oyifihlileyo. Uyezwa? Yebo. Ziyamdida. Hayi. Ziyamdida. Ayasho khona nge confess. Uthi Uthi ayikhona yasala. hawu. Lo baba uyayidayisa futhi. Uyayidayisa. Baba, ngiyakulamulela wena usayidayisa futhi. Lo muntu uyakubuka. Isho. Kulungile noma ngangibuka. Kodwa ikhona niyasala. Hayi nginayo indlela yakhe. Enani? Ayakupha. Uzomnikeza mawushona, mayishona izo yakho. Hayi nazi ngizanzana. Oh yena thoni. Ngeke ayithole. Okay, hayi useshintsha noma ngashona ngeke ayithole. Asenze kanje futhi. Ubaba ngicela ungiphathele nakusasa. Yes. Ngizobona ukuthi nami ngaphiwa ogogo mangithakatha. Ihlanganisa 1 no 2 i-answer izophuma. Yes. Izophuma i-answer. Ngeke ngikucharge le mali yakho encane yasala thatha udle. Nge-right ngayo. Okay. Magic oil. Yayazi into abathi magic oil. Ngathi ngiqala ngiyibone namhlanje. Wawunamahlaya. Wawunamahlaya. Ubani wayifuyile kini? Hayi kwangumkhulu wayefuyile. Wayefuyile. Uzomrapha ngalento futhi. Uyihlanganise ne-Vicks. Take i-Vicks uyixove ndawonye. Umraphe lezinto. Siyabonga. Ngicela nize ngolwesibili or ngolwesithathu. Phakathi kwalesibili nolwesithathu. Ngifuna uze sengibona umehluko. By the time ngifika kimi ngifuna angitshele uyena ozongitshela ukuthi uzwani. Uyabona into engilapha ngayo yini? Ithathu ibambe yabona idelele kanjani lento. Iyona magic oil le. Ngingasizakala. Yeah. Bye bye. Amen. Amen. Lalela sisi. Akukho okuningi engizokusho. Kodwa ngizokusiza mawufuna ngisize. Yebo. Ukhona umuntu ekhaya kini wayizalwa. 1969. Wena? Yebo. Hayi maybe wena yima. March. Wena still. Hayibo. Ngomhla ka 9.
Usekhona lo sisi? Yebo ngikhona baba. Yakala ivoice yancipha manje. Ngikhona baba. 1969 March umhla ka 9. Angazi baba kodwa kukhona umnye wa 1969 Bhuton. Lalela. Wena sisi kumanje kunomfana nentombazana uAyanda noAbongile amagama aba amawele bekufanele ngabo nabo labantwana bekufanele ukuthi ngabe bana 13 years abachitheka kuwe uyangizwa ngithini lalela kunento engafuni ukudlula enhlizweni yakho wena sisi kunomuntu mawuneminyaka ewu27 owakuhlukumeza ngocansi lento ayivumi ukudlula enhlizweni yakho umubuka intombazana noma ubuka umuntu wesilisa iyavuka lento ayivuka bese yakuthinta kakhulu uzuhlungu enhlizweni yakho ngesikhathi lapha okwafika wakhonjwa ngomesi wakuhlukumeza lo muntu kakhulu wakunukumeza ngocansi yathi inkulumo yasezulwini lento iyabuya sisi uma bethandaza abazalwane belokhu bethandaza uthi umuntu kumele angithandazele uPinki noma ngithandazele uMashozi noma ngithandazele wena kakhulu ngoba uthe wena ngabona isilonda enhlizweni yakho lento ayifuni ukudlula noma ungathi uyabe counseling ayifuni ukudlula wena uke waba nezilonda esithweni sakho sangasese lento engavumi kahle ukulapheka njengomuntu angathi lento ibifuna ukuzenza sa cornflower njengomuntu angathi wayithola ngokuhlukumezeka lento ize yalapheka ngo-last year ilaphwa indiya elakanaido udokotela owaya kuyena uyofuna usizo khuluma nami ngizwe Yebo baba konke ngokusho baba. athi khona abanye mfana base kulo dokotela ofana nalo gogo uyaphila gogo uzofuna likhethelezi inhlanhla yokudayisa lalela umapheleza kahlukane nawe oso abaningi kodwa ungangivezi mandla ungangivezi lokho uzobona lo muntu engishoyo gogo ikhamera ingakuvezanga ku right van uthi umoya ingcwele unomama okufanele ahlukane nawe abathi umabuthelezi njalo uma ushayisa estanding sakho noma ushayisa ekudayiseni uyafika azothela ngamanzi esidumbu sengane encane avala into yakho oyokudayisa uyangizwa ngithini Yebo baba. wena gogo ubunabantu abafika bazokweleta bakukhokhele futhi kahle manje abantu babaleka nemali yakho futhi uzubona kuyona nemali eningi babaleka nezimali ezincane kunalokho abantu abana nawe njalo mawudayisa kunjalo waba nabantu abantwana wena ungakhomba abantu wena ngube emnyama hamba noma uma wakho angizwe wena zicala la khalenze lifihliwe hey ngalo zodila naye ngomhla ka 3 zodila nawe ngomhla ka 3 uyasazi isono sakho Gisiyeke noma ngikhuluma gisiyeke Yemnandi ngami ngale ngikubuze Besho ngisiyeke isono sakho noma ngiqhubeka
isibongo noma indawo. Isibongo. Ngongoma. Khona umntwana ngongoma noma yimi ngezwe kahle. Wanga ngongoma. Isibongo lesi. Isibongo ngongoma. Ushadele khona. Ushadele khona. You married to Mr. Ngongoma. Who Mr. Ngongoma? What's this? Ngeke ngimqashile. Ara ngiyabazi. Bayaqasha. Bafuna usizo beqashile. Bengibakhombisa ama highlight uthi ngiyanibona. Lalela siswami. Thatha amanzi lawo. Asimnikeni imali ethenga ubisi. Bani ozomupha imali? 20 rand. 20 rand left. Simnikeni athenga ubisi. Uzomnikeni 20 rand. Lalela sisi. Thatha le mali uhambe masuhamba. Thenga fresh milk 1 liter noma whatever it is. Hlanganisa nale manzi 5 liter. Uzogeza ngala manzi. Yebo. Mawugeza ngala manzi. Konke okufunayo ukucela. Imali oyifunayo uyicele la. Izinto ezinzima wadlula kuzo uyibike la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngelinye ilanga uzobuza othula ufakazi. Makuthiwa sicela abantu abanofakazi yositshela. Yebo baba. uNkulunkulu akubusise. Baba. Namhlanje kade bengithanga uProfet. Uyaphila heritage. Mama we heritage day. Uhamba nobani? Uhamba nabani? Umfanyana wakho. Aveneshwa. Uneshwa lokuzala. Lo mntwana kwakufanele uthi mawuna 6 months ube isisu sakho sichitheke noma siphuma. Kunomuntu wayengafuni wayekuzona mawukhulele lo bhuti. That is why esesikolweni kwakufanele enze kahle. Because namanje impilo yakhe ayicace lo bhuti. Uyangizwa ngithini? Yebo ngikhona kanjani. Lo bhuti uzongena kuma drugs noma etshwaleni ngendlela esimanga. Ngimbona ezama ayisi ebizwa eGoli for umsebenzi. Uyangizwa ngithini? Yebo. Kodwa mayibizwa kuthiwa uzofunda while usebenza. Kuthiwa yini ngesilungu internal service. Kuthiwa yini? Internship. In service noma internship. Ngibone bizwa. Have you applied for something ukuthi uzofunda ngapho usebenza? Kodwa ngibona ubizwa. Amelungu bathi uzosebenza ngapho ufunda. Uyangizwa ngithini? But okokuqala kumele sicela simcline ngaphakathi isichitho. Unesichitho. Uzoba nenkinga wena. Mase ufuna umakoti lutho. Ufuna umakoti lutho. Azagcina ethandana nabanye abafana. Phela bengeke ngivele ngikusukele ngithi. But ngibona isimanga sowenzeka. Kuthiwe uMrs Heritage Day. Angikhuze nali ibhadi nangu umntana wakhe ezothandana nabanye abafana. Ngibona ibhadi lizobesela. Makufanele aze nomakoti aze nyenye indoda esethandana naye. Angizwa. Abasenilapha kuwena ngeke senze lokho. Phela ngeke wena uyivimbe yena mayethanda. Wena uzothanda. Mina ngizothi ungathandana naye. Baba ishethele imhlophe yaphina. Uyaphila usuwapi? Hayi namhlanje wayena ngathi ngizoprofeta wonke umuntu. Namhlanje. Siyathandaza manje ngicela sisukume nisithandazeni. Ngicela lami luwe. Ela mfowethu kumele usungculele le ngoma yami eyi-1. Ngiyacela mfowethu siyathandaza manje le ngoma nje eyi-1. Yena kumele uthi senzisamgcina ethola u20,000 wabaleka.
Wabaleka umelusi. Sengifuna ukumnika 100,000 namhlanje manje ngiyabona ovela shayisa imoto. Asithi no performa kahle lela langa kunina laba la ekhaya oJoe. Hayi Joe, yabona isicelo libe ukukhona uzohlala ku-wheelchair. Izweleke Charlie Ndo sicela uvula isound makuperform uJoe. Ngoba uyarobheka. Ngithandazise bazalwane. Ojumbo banemithe emini. Oyo performa kodwa kuyosho nina. Uzothi kuthina umelusi uJumbo ubani Ayan uzobe ngekho. Usigwini. Oyo performer niyothi ayiwazi wa performer namhlanje. Mina ngizokwenza show stage sabo sihle. Sinama lights amahle, iband izobashayela kamnandi. Bese sifuna ukubona ukuthi ubani ozoshaya. Ingamdabukeli usikhwili. Ayosese ngikhetha nje. Jumbo, ayimina nenkinga. Wena kosoyazi bandla. Oh, Nkosi. Asiphakamise izandla masalwane. Jesu. Emsakazweni uthi yena give me the stage, the rest will follow. Kusho umuntu ohluphekile uthi khehlelezi nginika istage
mase ngisestage ungibone ukuthi ngizoyenzani. Kunabantu esizothandaza manje abathi Khethelezi mangingathola imali ungabona ngenza njani. Izinto zingashintsha empilweni yami. Give me the stage, the rest will follow. Ungabona impilo yami ngenza njani. Uma ungangibusisa nje ngithole noma u200,000. Uma ungangibusisa nje ngithole noma i2 million. Kodwa kunye kuzolandela. Ukhona yini namhlanje othi mina Khethelezi konke engenzeka empilweni yami namhlanje uma ngayithola indlu ungangibona mangaba umakoti walwamuzi, ungangibona mangaba umindoda yalwamuzi, ungangibona umsebenzi wami ungavuleka namhlanje, ungangibona ibhizinisi lami lingavuleka, the rest will follow. Sekhona yini endini? Akhona yini abathi impela Khethelezi mina mawungalivula leli business mina I promise leli tende lingasuka ngakindlu yesonto mina ngayakha Khethelezi. Lithi iBhayibheli okuboshwe emhlabeni nasezulwini kunjani? Okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Bakhona manje abaphakamisa izandla abathi impela ngiyayibophezela mina Khethelezi ngibusise namhlanje. Let me show you something. Can I show you namhlanje? Ikhona into engizoyenza namhlanje ngizothandaza. Namhlanje ngizothandaza. Ngizothandazela umuntu namhlanje othatha isifungo. Othi ngiyafunga impela. I'm not selfish empilweni Khethelezi. Angazi ngaba selfish empilweni. Namhlanje ngiyathandaza. Baba egameni lamandla. Baba nasiyale siyasandla. Esiphakama ukudlula zonke ezinye izandla. Nasi isandla esiphakamile. Esiyasandla ezinye zazo zigcwele igazi. Ezinye zibamba imithi inkosi emibi. uNkulunkulu waphakathi. Banika ikhaya zabo. Banika amatayitela wabo bezindlu. Banika ama-license wamabhizinisi wabo. Banika iy'tifiketi zabo. Banika ama-qualifications wabo. Banika imisebenzi yabo. Bavulele Baba. Banika ama-ring wabo. Bayathatha Nkosi bayamukela. My Lord. Bayamukela Nkosi namhlanje. Abanye bawafakile ama-ring ayabashisa. Abanye bafisa ukuphuma emshadweni. Abanye bafisa ukungena Nkosi. Sivukile inkinga endleleni. Baba ngiyakhuleka namhlanje. Baba namhlanje ngiyakhuleka. Baba ngikhulekela abantwana baNkosi abazintandane. Abanye bathi umama ngabe wayikhona ngaba kunjeni empilweni yami. Abu baba wayikhona ngaba kunjeni empilweni yami. Abu mkhwenyana musaphila ngaba kunjeni empilweni yami. Namhlanje Nkosi ngiyathandaza. Nasi isandla Nkosi. Nasi isandla Nkosi. Siza kuwe Nkosi bayayivuma izono. Bonile Nkosi bayizoni phambi kobuso bakho. Baba egameni lomusa siyakhuleka. Bangabonga igama likaJesu siyakhuleka. Amen.